This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. It's MTN 8, Wafa Wafa. First leg semi-final. My brother, how's it? Uncle, my brother, no? Sharp, thanks. Bye, Kamala Kubuya. Umalankane from Gutsagane branching la Brakbane ngase Springs showcase. Wena no coach wakho namagama nomalankane ethu. Umalankane soyithu mfowethu umjida lento ayenzile namhlanje ingijabulisile. I was expecting a draw. Mase le Pitor vele ngiyobashawa note nje kuphela. Ayikho. Uyavala. Ngiyavala nje ngiyaqeda vele from ngabo nje from la. Why ungakori 2 goals because of bangenzeka babuye nje ngoba njengobona lenzeke namhlanje isinikeza vele amandla singamabhakani asikhulumi kakhulu vele thina. Into vele ezoyenzeka so bashawa note bese siya defender bese vele siyadlulela phambili. iM10 vele yethu my brother. Exactly, yeah, ayikho vele into ezosidlula vele izibe nzima ngayo. But don't you think ukuthi ni under pressure kakhulu nina going there? Sikho under pressure next. Abantu laba badlala next. Bengibukela igame yawo njengoba badlala ne yini konje club eMarumo Gallants. Ngibabona ukuthi vele indaba yabo vele ayikho vele. Fine vele bawinile baze baqala vele igol lobus 2 because already le team level bebadlala nayo bese ifila vele under pressure ngokuthi bese bakorekcala ngithi vele. Mara bona vele thina kusabantu bazosidlula abasidlula abantu laba. Always vele siyazi ukuthi ithatha siya draw ePitori siyabashaya la ekhaya. So namhlanje lento yenzeke la bekuyi draw lento ukuthi vele approve vele point ukuthi coach wethu vele uGrand. Ucoach angemblame mina. Number 1. Ama fans amaningi ayasho ukuthi coach wethu ayekho right but it's obvious uma uzofika endaweni enje ecompany ungakajwayeli ukuthi kusetshenzwa kanjani. Kuzoba nezinto ezinje. Nathi siyasayina ama-warning esipanini masafika. Exactly, uma ungakajwayeli esipanini ukuthi kusetshenzwa kanjani kuzoba lezi zinto lezi ekuqaleni bese ekugcineni lapho uyakhekheleza vele yonke into ibamnandi. No, siyabonga for all the best ePitori Malankane. Ngiyabonga my brother. For your soccer updates, visit www.ngobo2010sharpeye.com.